Ngicela nonke bazalwane siyathandaza njengoba ubona lama boxes ala. Let me explain. These boxes senza something engajwayelekanga. Kulama boxes ungafake nesodwa isicelo, awuceli lutho here, awufake iminikelo here. Kulama boxes 2025 the month of June sizohlukanisa unyaka. Thina sohlukanisa unyaka be celebrating maphela lenyanga. I want you ungabhali igama lakho futhi ungabhali your phone number. Bhala lento ekhathaza wena. Hayi ukuthi lo ngibhalela izitha zakho ufaka la ukuthi akafe usibani bani, cha. Bhala into ekhathaza wena. Mawuthi unenkinga yokuba talkative, khuluma njalo nje non-stop, bhala uthi Nkosi siza mina nginenkinga ukukhuluma. 2, awukwazi ukugcina izimfihlo zabanye, bhala. Cela ukusiza uNkulunkulu ukhulume non-stop, uzokhuluma into engafanele ngabe ekhuluma. Khuluma into eqhatha abantu. Here, if uyazi ukuthi unenkinga yokuthi you speak lies every day, bhala uthi uNkulunkulu namanga mina. Here, bhala lento ekhathaza wena, making ama example so that uzosizakala. No matter ungabuya 150 times, noma ungabhala 150 times, lapha outside kune altare. Okay, le altare elapha ngaphakathi, you see ukuthi it's our reception area, but say convert yaba i-altare. If you go there, you see people removing their shoes. Akushongo uNkulunkulu ukuthi abantu abokhomla izicathulo. Ingoba nawe uyayibona ukuthi kunendwangu ephansi kumele ukhomule ini. Sizongena kanjani endwangu nemhlophe nezicathulo? Kule ndawo le ispace ungena nje ulale phansi uguqe ugijime mawuthanda. You pray as much as you can. Just carry your offering moya kule ndawo uyothandaza. You drop your offering down there uthandaze. uNkulunkulu osezulwini uyakwazi ukuxakeka kwakho mawungenayo, awunayo yona, kodwa wena uyakudinga uNkulunkulu phakathi. Awukwazi ukuya kuNkulunkulu lapha ya kanti awuzanga lana, usuyothini lapho ungayanga la. Ngenze this special altar for us bazalwane ukuthi uNkulunkulu asilekelele. Just ukuthi ube ne-enough space sokuxoxa nje noNkulunkulu phela. Makuphela le 30 days le altare siyayisusa, these boxes siyawasila, then we burn them. Ngenza exactly nje umoya ongcwele akhuluma in me. If you believe ukuthi umoya ongcwele une message akayidlulisa empilweni yami time to time, you'll understand ukuthi ngiyokwenza lokho uNkulunkulu angitshele kona. Makuvalwa le altare. Amen.